Ashira Damat. Aufumutisa. Isandla moyeni mawuthisa sekufika inkosi yomaskandi manje. Aufumutisa. Aufumutisa. Awu phambili ngomkhonto phambili. Phansi Mr. Ibu phansi. Phansi Mr. Ibu phansi. Phambili Mr. Mthandeni Paris phambili. Aufumutisa. Aufumutisa. Yangena inkosi emafa. Umshofu inkani. Aufumutisa. Awu lasho lakho igcoka melisha phezulu abenkulu ikhumalo ngakhala ngakho. Paris. Hawu ifika nje. Paris ngempela. Isandla moyeni abathi Paris yahlukanisa unyaka. Nonke nisho njalo. Okay, what's up DJ?